Nibingelela sinamukele kuMaskandi Online Magazine, nibingelela uNjabulo Wamkhwanazi. Ngihlezi lapho neqhawe lami bathi abanye ucabasha uSweet mfowethu ucela ubingelela abantu. Sanibonani ngiyanibingelela intana sezantsi nibingelela iSweet likaZwe lonke role model yangapha ebabanangi iyo le. Mfowethu sinokubona kakhulu enkundleni zokuxhumana abantu mhlambe ongamazi uSweet abanye banokumphambanisa bethi hayi uSweet iloya mhlambe saye sambona sesumgqumeni uSweet mhlambe umuntu nje mawachazela uSweet ubani kumuntu ongamazi. Mfowethu ngabe ngicamba mangabe nje kuumuntu wesintu akekho umuntu ongangazi mhlambe ngachazela nje umuntu osengikhohliwe umuntu osengikhohliwe wako wangazi kuseyili iSweet leli iSweet likaZwe lonke ucabashe lona abaningi bayangazi mase ngiphamisa izandla phezulu njengaleyo ndoda ngisuke ngisho khona ngisokushiwo mina mayona mawuzwa nje kuthiwa ake uphamisa izandla phezulu njengocatshe kusuke kushiwo mina yimini umuntu ophamisa izandla phinda phamisa iziko. Yebo siyazwa mfowethu siyakubona manje nje mina umculo Maskandi uyikhiphile ingoma njengamanje ethi ihamba nqolo yami ngoyashaya futhi ingoma ethema uhlala kwamashu abantu bayajabulela lezo ngoma lezo mhlambe lokho kuphatha kanjani njengocabasha mhlawumbe amazwi akho nabantu abawusekayo umsebenzi wakho. Mfowethu ngiba nenselelo enkulu ngoba uyabona njengoba abantu bethandile masithi hamba nqolo yami bathi le album sishayile angilali ke mina ngidlala iginci ke manje ukuthi ngizama ukwenza kangcono kunale ezayo album ngoba ngiyakhumbula ukuthi into yami yona ikhuphuka njengetepisi ngiyakhumbula ngiqale ngathi sigcoba uVaseline nabantwana basithanda abantu bathi kodwa sikholwa ukuthi uzophinda ukwazi ukubuya nento emnandi njengalena ngabuya ngathi emahostela baphinda bathi abantu hayi usuyinkinga kakhulu kodwa sikushoyo ngeke usakwazi ukuthi ugqibe lo mgodi wamahostela ngase ngibuya sengithamba nqola yami abantu basadidekile ukuthi hawu lo muntu uqhamuka okwazi ukugubha imgodi yakhe ilingane yonke ngoba ngokujwayelekile ama-artist uthothi ushaya ingoma ngizovele ngisho ngqo kunomfana bathi uZwide washaya ingoma ethi inhliziyo yami yayiqondanele ngoba phela akasabuyi lo mfana lona endimeni uyabona hayi ungangisabeli yini ungisabela uyithethe interview i-right akasabuyi manje kubantu uZwide wagcina ngengoma ethi sawubona inhliziyo yami so mina nginayo ke leyo bhadi leyo mfowethu into yami ngiyakwazi ukuthi ngiyilandelanise ngoba lokho engikudlalayo kuyisitayela sami manje abanye abafana ukuthola kuyiqondanela nje. Mfowethu emculweni kuMaskandi uyayishaya ingoma but sinokubona mhlawumbe kukhona abantu abenza ipiracy emsebenzini wakho ufika ucula ingoma kunomuntu eyicula kabusha leyo nto nayo mhlawumbe njengoSweet uyithatha kanjani ifika kanjani kuwe ukuthi usebenzile aphinde umuntu futhi awukhiphe kabusha umsebenzi wakho kwesinye isikhathi mhlawumbe aphinde ayiperform ingoma yakho uthatha kanjani lokho? Ngakusho nje mfowethu mina kuyangijabulisa ngoba ngikubona kakhulu ngiyabona ukuthi mangenza uNkulunkulu angikhumbula ngoba phela sengimdala mfowethu futhi obekwenzeka kwamakhelwane kuyenzeka nakithi kungenzeka ngakusasa ngempela makuhlale kushona uza kuthiwa kushona umuntu nami ngiyacabanga ukuthi ngangehlela mina lento ngiyithatha njengokuthi uma ngingafa namhlanje khona umuntu oyokhala inyembezi zangempela engasazi ukuthi uzoqhubeka enzeni kubantu ngoba akasekho lo muntu obekwazi ukuthatha into zakhe aqame ngazo kubantu so nje sengilindile ngalokufa bese ngibona sengengala ukuthi umuntu osele ngapha wenze njani obekade ezenza mina. Mfowethu unokukhuluma ubonge mhlawumbe usho ukuthi ubukela kakhulu umfowethu uJaiva Zimnike amazwi akho mhlawumbe ngale ndoda leyana ungathi nje mhlawumbe uchaza ngayo khona la mhlawumbe naye nakhitha khona ndawonye mhlawumbe ngakini enquthu noma nokubuka nje mhlawumbe amavidiyo indlela eperforma ngayo ungathi nje wakho ukukhuluma uqondanise mhlawumbe indoda uJaiva Zimnike ngomsebenzi wayo wenza ama stage. Ngomfowethu uJaiva Zimnike wakwethu eXhibeni loyana ubhuti wakithi nje owakithi impela nje siyahlobana kakhulu mfowethu ngikhula vele mina sihlobana sinjalo nami bengiphuma ekhaya naye ephuma ekhaya kodwa kubo mangisekhaya ngaphosa itshela ingene owakwethu nje konke ngikhona mfowethu bese kubukela kubona njengoba mina uJaiva ngiqala ukumthanda kakhulu eyogidela umgqumeni njengesizwe engangithanda kakhulu so wathi manje ngabe nje kusuka lapho engizokuthi usegidela umgqumeni ngaqala ngayinikela kuye ngathi okay ke yena ngoba useyakwazi ukuthi ahambe ayobona umgqumeni benzani phambili mina ngizobamba kuye lokho azobuya nakho lapha empofana ezokutshala lapha endaweni yakithi mina sengiyodla kikhona ngoba namhlanje ngidla la kutshale khona uJaiva ngidle ivandeni zakhe yena mnikazi wayo yonke lento engiyona kangangokuthi mfowethu kulabo abantu abajwayele ukuthi bayafisa ukubona siqhethaniseka ngicela behoxisa leyo nto leyo ngoba bengagcina bengenzela igazi lempukane kumaJaivana kanti ubhuti yonke lento engiyona ngempela ingeyakhe futhi angisoze ngiyeqe ngaphezulu kunalokho nje mfowethu ngathi mina ngijabulela ukumbone lokho ekukhulisa izinga njalo ngoba nami kuyangidonsa lapha phansi ukuthi nginyuke ngize eduze naye. Mfowethu umuntu olandela uSweet ngalindelana ukusukela manje mhlawumbe ukuya phambili. Hey kusazoshubaka mfowethu uyabona nje wabesakhaliswa lezi ngoma lezi abalokhu zibakhalisa akusiza ingoma mina bengiyikhompoza nginesikhathi ingoma nje bezingifikela nje ebusungulele ngivuke ngishaya le ngoma ngiye le studio kodwa manje nginenselele ukuthi ngifuna ukubakhandela ke ingoma ezintsha ezokwazi ukuthi ngasonke isikhathi makukhulunywa ngoSweet bazi ukuthi kukhulunywa bani ngithi mina abafowethu ebaqulini nje abafowethu laba bangangathi ke bayazazi ke abantu esifika nabo angikhulumi ngebandla leli lidala eselifica endimeni ngikhuluma lele ngifika nalo hayi bafana nivelele uSweet ngoba njalo masikhiphile uma kukhona okhiphe kanye nami ngeke zwakale ngempela ngisho kulabe ngifike kanye nabo babhem ngenkinga ngifikile.
Mfowethu siyabonga kakhulu, siyabona nawe indlela owenza ngayo umculo wakho uhamba kahle, sikufisa inhlanhla nawe emsebenzini wakho ngathi ungaqhubeka njalo phambili. Mfowethu sinokubona usema-hostela mhlawumbe ngapha ko-Denver, mhlawumbe ngapha ngako-Phosphorus ko-Spruitview, uhlala ney'nsizwa kakhulu. Mawusema-hostela mfowethu, ikhona lento yobunsizwa kakhulu njengamanje sisesikhathini sokuphela konyaka la khona sinokubona abafowethu mhlawumbe behla beye emakhaya, abanye belimale mhlawumbe ngengozi zemoto, abanye belimale mhlawumbe ngezulu lezandla. Ungathini mhlawumbe bakho wakuphawula ey'nsizweni mayelana nomnsizwa nokuthi zikwazi ukuyiphatha kahle zize zifike emakhaya zisaphephile kulesi sikhathi sonyaka? Mina bengathi bafowethu kulezi insizwa nje isaphatha izulu lesandla, ngicela ukuthi bafowethu phansi ekhalo umkhanazi hayi uyabulala lo muntu, hey ufikile ngempela akamfuni umuntu okhomba omunye umuntu ngesibhamu, vela sithatha isibhamu la sibhekisa ngakwenza akithi zibekani phansi ibhamu nowakhila amagalelo ngazo, kodwa manje akusasebenzeki ngesibhamu bafana bakithi. Uma kwadubula umuntu bazodubula wena, bese ngithi mina mfowethu akusesikho emahostela, mina ngashintsha ngathi emahostela kuseres, sithi kusemares thina ehlala khona, ngoba ngokujwayelekile ekuhlala ehostela sisuke sizozama mawusu-right uyaphuma uyihlalele emalokishini qhubeka nempilo yakho. So yingakho ngithi kuseres sisuke sisafundela ukuphuma, mawusu-right uyaphuma. Ngiphinde-ke ngikuqamisa ukuthi bafethu ngiyabonga nje kakhulu kuney'ndawo engayihambela lapho bengishutha i-1 KZN TV, bengikhombisa izakhiwo zabo ukuthi iphindile, kodwa manje ngiyabuka ngami nje ngingedwa ngiyabona kuyakhandwa emahostela ukuthi ngempela leya nto engangishutha laphana iyabasebenzela abantu. So kuyangicacela-ke ukuthi ngaba nenhlahla mina mfowethu, ngiyakwazi ukukhuluma into ezosiza abantu, kodwa abantu bebengakayikhuluma into esiza mina. So nje nginaleyo nhlahla, into uma ngiyikhulumile iyenzeka, kodwa kimi akukho okwenzeka kuqondana nami. So nje ngiyabonga kakhulu bafowethu ngathi ngaqhubeka leyo nto leyo. Sesivalelisa nje mfowethu, kunento engajwayelekile oyenza, unokuphefuma mfowethu esiteji sinokubona noplastiki. Leyo nto leyo isuke lapho, usuthi mhlawumbe akakwazi uku-afford i-uniform emakidangoma, isitayela lesi esihlukile esingasijwayele isuke lapho leyo nto leyo. Insizwa engikhida nazo nje ziyasutha kakhulu, uyayibona nje nawe ngeke sishode nge-uniform, kodwa leya nto leya ngangikhanda umehluko omncane ongeke ufane namuntu. Uyabona uma usubona nje umuntu egqoka uplastiki okwazi ukuthi ugida kimi loyo, noma ufisa ukuba yithini phela nje akekho omunye omthola. So ngangizama ukukhanda leyo nto leyo yokuhluka kubantu. Kukhona mhlawumbe umculo uswidi afisayo ukusebenza naye endimeni umculo masikandi njengamanje? Mfowethu baningi kakhulu abafowethu, nanokuthi-ke mina mfowethu umculo ngiyawulandela kakhulu, akekho umuntu oyiciko likaMaskandi engingamlandeli njengoba ngikutshela ukuthi uZwide uyasikweleta ingoma. Leya ngoma ayikhipha yayodwa kanti yayifike kanjani akaphinda alande enye phela. Uma kungenjalo phela umculo ungagcina umkhiphe emuva, ngoba bafowethu asingakhohlisana. Umuntu mayesephelelwe ingoma kahle ehlama eceleni kungena abafowethu abasenengoma. Nami kusizofika isikhathi mhlawumbe nje ngonyaka ozayo abantu bayobe bengasayingena ingoma indaba yengoma yami, kuyomele ngimele eceleni kuqhubeka abafowethu. Angicethezi ngalokho. Mfowethu siyabonga kakhulu, ngicela nje sithi Maskandi Online Magazine bese-ke sivalelisa. Uthi ngithini? uMaskandi Online Magazine. Angisazi ke isilungu, Maskandi Online Magazine. Kunjalo nje mfowethu. Subscribe yini ukusubscribe? Ibhel. Ngiyacela abantu besubscribe bafowethu ngoba nisibuka mahala ngedatha or nge-free wifi yase-res. Vala. Siyabonga.